uJesu Kristu inkosi bansibande. Siyambonga kakhulu bansibande uNkulunkulu ngawe ey'khathini zokugcina. Yabona ivangeli oluphethe bansibande, eyi linamandla usuku nosuku ukuthi uma uyilalela inkonzo kukhona into eyenzekalayo ubone ukuthi yabolana nge-wrong suku nosuku. Yabona siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yazi khona umndeni obengihlezi nje ngiwukhulekela wala makhe ngifoma prayer point ukuthi usindiswe ngoba bengiphinde ngibalalise umama khona iy'nkonzo. Wajabula kakhulu wathi mntanami mina ivangeli nje angilazi. Ivangeli kuhlanganisa umuntu nesonto, ivangeli ukuthi kumele uphane. Angilazi mina nganami ngiyaqala njena. Wacishe ngayo esihogweni ngibuka nje ngigqoka namabhlukwe. Wathi nje nganami ngiyaqala nje ivangeli njena mina. Nangithi utshwala kuphuza ngiyaqala ivangeli nje. Wambonga kakhulu nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu, dumo lonke olungolo lwakhe njalo njalo. Kakhulu kwesibili umama, abantu abakhonza abantu abaphansi bakhonza nomuntu bethu uNkulunkulu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba uma bengavumi ukuthi sikhuleke abase-Romans 10:9 ethi ubaba uzothetha, kodwa manje siyavuma uyaze eromeni yami sikhuleke abase-Romans 10 njalo ntambama sikhuleke abase-Romans 10:9 sikhuleke akasanqami njengabefore. Okunye nje futhi ubaba bese kufika igebe ngihlezi ntshintsha amalathi manje ngibona hlezi sokola amalathi akho ukuthi amalathi adurayo nendlela engale ukuthi amalathi adura kanjena ayatshontshwa. Ney'nkomo zakhe befika itshontshwa nje wathi uzohamba enyangeni. Ngamcela inkosi ukuthi engahamba enyangeni. Nangampela ugcine engayanga ushilo njena ngoba sithi umkhosi nga-10 days wathi nje ngesihamba enyangeni okuhlala ngemali yakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba kuthiwa even Saturday kwalahleka iy'nkomo cishe uhafu wey'nkomo zakhe. Can't bezu-5 inkomo elahlekile Saturday. Kodwa nje siyambona ukuthi uhlubuka kakhulu athi inkosi Jesu ngiyacela ukuthi iy'nkomo zibuye uma uthanda ngosentandeni yakho inkosi Jesu. Khona lapho iy'nkomo zatholakala zonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, udumo lonke lungolwakhe. Ngiyabona sekhaya ukuthula. Akusafani na before kade bemelene kakhulu nensindiso, kade bemelene kakhulu ngohlobo olumangalisayo, kodwa manje ngiyabona ukuthula. Ngangazi ukuthi ngangihlezi mangizofakazi bethethe kunokuthula emakhaya. Ngangindlela ngibuka ngami ekhaya indlela kunesiyaluyalo lungakhona, kodwa manje ngiyabona ukuthula kukhona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabantu sathi uNkulunkulu engagcini nomama anilondoloze kakhulu Nkosi amngene ekhaya ezweni aqinise nje kukho konke. Qhubeka ushumele ifanele ngeqiniso. uJesu Kristu inkosi bansibande. Ngiyabingelela entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ikhaya lezwi ngibingelele ubaba uNsibande, umama uNsibande, umndeni wakhe wonke ngiyabingelela. uJesu Kristu inkosi. Ngiletha ubufakazi kakhulu. Mangikhuleka ngeke ngiqale ngawo umkhuleko wabaseRoma 10:9. Kulamasonto amabili nje adlule umntanami ungene engozini yemoto ehamba nomkakhe ney'ngane zabe zu-2. Kodwa uNkulunkulu wamuhle bangena etruckini. Kwangalimala ngisho yedwa, ngisho ingane yangalimala, nabo bangalimala, kwalimala imoto. Imoto yahanjiswa-ke yayiswa kukhandwa yaba right. Namhlanje ekuseni ngithola umbiko futhi ukuthi uphindile wangena engozini yemoto. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga kakhulu baba, ngiyambonga futhi ngiyabona ukuthi lo mkhuleko usebenza ngempela kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Namhlanje ungene engozini yemoto futhi imoto yavele nje yaqonda ngqo kuyena yamshayisa. Wangalimala kwawumhuzuko noma imoto ilimele-ke yona-ke, kodwa nje ngibonga ukuthi yena kube imhuzuko akalimalanga. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibheka umkhuleko, lo mkhuleko uyasebenza ngohlobo olumangalisayo. Ngimbuka uNkulunkulu ukuthi bazalwane impela lo mkhuleko uyasebenza ngohlobo olumangalisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngohlobo olumangalisayo. Ngibonga kakhulu nokungena ekhaya lezwi.
Ngiyambonga kuningi ubufakazi engingabethula uNkulunkulu engimbonayo ehamba nami endleleni. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Sibande nomama umpostoli Sibande ekuseni. Ngiyabingelela nasekhaya lezwi nasentabeni yedla Jehova kuyabonelelwa. Ngibingelele nabazalwane bonke egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Ngizobonga la umusa kaNkulunkulu. Ngibe nenkinga la emakhwapheni ngaphathwa amathumba ayemaningi ngohlobo lesimanga. Kodwa enhlizweni yami nje ngangimile ukuthi cha, angiphuzi iphilisi, angenzi lutho. Ngayihlalela nje nangilokho ngiwakhulekela kuthi noma ubaba umpostoli ekhuleka nami ngibambe lana emakhwapheni. Angiphatha ayemaningi ngohlobo lesimanga lawa amathumba ngaliwa i-roll on. Kusho ukuthi hayi ekugcineni ngivele-ke ngibona ukuthi hayi awafuni ukuqhuma ngilokhu ubaba umpostoli ekhuleka nami ngikhuleka hhayi aze ayiqhumeleke ngoba enhlizweni yami ngathi angiyi kadokotela, angiyi futhi angiphuzi maphilisi futhi. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu uma ngabe abazalwane bethi noma iy'nhlungu sizizwa kodwa umntwana kaNkulunkulu akazizwa iy'nhlungu ngaleyo ndlela ngoba ngempela kwakubuhlungu kodwa kwangabuhlungu ngaleyo ndlela. Kodwa ayemaningi amathumba engiphethe ekhwapheni aze aqhuma aze aphela wonke. Ngathi uma ngibatshela emsebenzini ukuthi kade ngiphethwe amathumba bamangala bathi asikaze sikubone ubuthaka, asikaze sikubone nanokuthi uphethwe amathumba. Hhayi-ke seliphinde langiphatha-ke futhi elinye ngayishintsha i-roll on ngathatha enye seliphinde langiphatha-ke. Lithe nje laliqala lithi ngavele ngaphakamisa isandla bazalwane ngakhuleka ngathi nje uJesu Kristu inkosi. Mhlambe angishongo kabili angishongo ngathatha ngasho kaningi. Namhlanje nje nayizolo ngimangele ukuthi leli thumba likho selipholile sekuvele kwaphola nje akusekho buhlungu ngoba ngase ngizwa ngathi kuney'nhlungwana. Sengimangala ukuthi hawu sengishintshe i-roll on nalena futhi i-roll on isizongigulisa ngathi ayi angivele ngikhuleke ngakhuleka bazalwane awu angisenalutho. Ngiyambonga uJesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyalibonga naleli gama hawu lihawu nkosi yami leli gama lokuthi uJesu Kristu inkosi. Kuningi kakhulu ubufakazi kodwa ngenxa yesikhathi asikwazi ukufakaza kokunye uyayithulela nakho. Kodwa kuloku ngithe cha ngifakaze ngabuye ngamilwa iqhuba la ebusweni elalingikhathaza nje ngingazi ukuthi elani sengizame konke lingavumi. Kodwa nje nganele ngabuye eRichards Bay lavele lavuthwa kwangathi liyithumba lavele laqhuma laphela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwababa Sibande ekuseni ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngibingelele nomama Sibande, uJesu Kristu inkosi. Mama sibingelele nasentabeni yedla Jehova kuyabonelelwa uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazalwane bonke basekhaya lezwi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba ekuseni ngiletha nabo ubufakazi bezinyoni ezazihlupha kakhulu ekhaya. Ekhaya kwami kunesihlahla esikhulu. Njalo ntambama bezithi mazibuya baba lezi nyoni zibuye nomsindo, zibuye nomsindo, zibuye nomsindo. Ekuseni mangabe seyivuka ngo-5 seyihlukana zibe nomsindo oyisimanga. Ngaze ngatshela umakhelwane wami engamfaka ekhaya lezo ngathi uyazi sisi kuzomela ukuthi-ke sikhulume noNkulunkulu simcele ukuthi azisuse lezi nyoni ziye kwezinye iy'hlahla ngoba phela iy'hlahla ziningi. Akusiyo ukuthi le hlahla ey'khona la eduze kwethu ukuthi-ke zihambe lezi nyoni ngoba hhayi impela zinomsindo. Ngempela uNkulunkulu wasenzela isimanga ngoba uyawenza nomusa uNkulunkulu. Kwahamba umsindo wenyoni wahamba-ke wathula wathi du akusenanyoni manje akusekho msindo. Hey sithi nje leli gama likaJesu Kristu, leli gama elithi uJesu Kristu inkosi liyisimanga lenza imangaliso ezinkulu kwabi. Baba uNsimande siyabonga ngawe baba, siyabonga uNkulunkulu makakuphakamise njalo emsebenzini wakhe, akumise njalo njengoba kumisile. Sibonga nje baba kakhulu nezinkonzo osipha zona usuku nosuku. uNkulunkulu abe nawe. Siyabonga, siyafunda kuningi esikufundayo ebesingakwazi. uNkulunkulu asigcinele wena
ngey'khathi zonke. Siyacela Baba ukuthi ube nathi njalo, siyafisa ukuthi sibe khona phakathi kwakho. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Angazi ukuthi ngabonga ngithini. Siyabonga nje kakhulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ume njalo Baba, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba Mtsibande, ngibingelela noMama Mtsibande, ngibingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela nje ukudlulisa into eyenzeka kumina ngoLwesihlanu langomhla ka-21. Ngavula uWhatsApp ngifuna ukulalela iy'nkonzo zasekhaya lezwi. Ngathi ngivula uWhatsApp nje amehlo ami avele ahlala esikhathini semeseji eyangena ngoLwesine lwangomhla ka-20. Imeseji eyangena ngoLwesine yangena ngo-11:13 ebusuku. Kwase kwathi ngalo Lwesihlanu imeseji yayisingenile ngo-3:09 ekuseni. Ngabheka ngathi mangibheka lesi sikhathi ngavele ngafikelwa zinyembezi, ngingazi nami ukuthi iy'nyembezi zibuyaphi. Ngavele ngakhala mangibuka lesi sikhathi lama-hour amancane uBaba uNtsibande awalalile. Imeseji engene ngabo-11 ebusuku ngoLwesihlanu yangena ngo-3:09 ekuseni. Ngabheka lama-hour amancane awalalayo Baba uNtsibande, umsebenzi omkhulu kangaka awenzayo kaNkulunkulu. Ulala ama-hour amancane. Ngafikelwa zinyembezi ngakhala. Yazi nje enhliziyweni yami kwaba khona ukuthi yazi sifanele ukumkhulekela uBaba uNtsibande. Umsebenzi awenzayo mkhulu, isikhathi sokulala sincane. Yazi nje kwahlala enhliziyweni yami ukuthi ngathi bonke abagcotshelwe ukumkhulekela abamkhulekele bengaphezi. Kungebona abagcotshiwe kuphela ukumkhulekela, nabazalwane bonke nje ekhaya lezwi simkhulekele uBaba uNtsibande. Umsebenzi awenzayo mkhulu, isikhathi asilalayo sincane. Sifanele ukumkhulekela ngoba nenceku kaNkulunkulu uMose kwake kwafanela iphakamise izandla impi kaNkulunkulu ilwa, okwakufanele inqobe ngoba ephakamise izandla. Uma wayekhathala kwakufanele kube khona abamshokayo abamphakamisa izandla ukuze impi kaNkulunkulu inqobe. Nathi sifanele ukumkhulekela egameni likaJesu Kristu.